Shuthi abahlale Iyavalwa ibuyiselwe la kuma. Abahlale noma bangahlala. Hlale la. Dala ecansini la. Ecansini la. Vincent. Good Vincent. Ibuyisele le. Samasayi. Eyabani le? Good Vincent. Nasi. Sisiya kubaba omncane. U-Ephraim. Ephraim. Sithi baba omncane. Sicela ubaba omncane u-Ephraim. Ephraim. Mamncane. Mamncane. Mangubane. Sophie. Sondelani khona sizanithuma makuthi. Ningamemeza abantu abadala. Vula Dr. Ubaba ubani la step more? Ubaba question mark step more. Sengikhohle ukuthi uthi ubaba kaDumsane ongcono, ubaba kaDumsane, ubaba wase Step More. Sicela ubaba kaDumsane wase step more. Sicela ubaba uThemba eSharp. Ubaba uThemba eSharp. Ubaba kaSandla. Ubaba kaSandla. Wena kuthi uyathika nje ungajampa. Hayi, angijampi. And yazi ayikho ingubo kagogo wase umphathi Sicela ubaba uMelusi e-Underberg. Baba kaMelusi. Bathi baba uMelusi, ubaba kaMelusi e-Underberg. Ngiyasho ukuthi basile labantu. Baba kaMelusi. Yaka baba Manthemba le. Bamncane uThemba. Baba kaMelusi naye. Ngizothi kunusuka. Nangi uThemba ngale. Melusi lona. Baba kaMelusi. Lapha ezasi. Nake lapha. Baba kaMelusi. Wakamkhothi. Mama, ubhale igama futhi kaGayi. KaGayi. Bathe ubabani lo? Sengasukuma. Bathe ubabani. Ngabe ubabani lo wakaGayi? Themba. Cha, wakaGayi. Lo munye wakama uThemba. Hayi wakaMamdumbe, wakaGayi. Mdu. Wakamanzimande, wakamanzimande. Ujabulani. Lo wakamanzimande? Eh. Ngisho Jabulani wakaGayi. Sicela ubaba Jabulane wakaGaye. Jabulani wakaGayi. Ubaba Jabulane wakaGaye. Mina ngizomkwazisa. Akekho, akekho. Akekho akafikanga. Baba Jabulane kaGaye. Kusho ukuthi ayivalwe-ke nje. Ya, Uyayivula? ayivala. Asiyivala. Nangu kwabasandla. Nangu wakaGaye. Ah. Nangu plaster wakhe baba. Sicela ubaba Hendrik egqumeni. Ubaba Hendrik egqumeni. Hendrik. Baba. Ubani lo? Baba Henry. Bephansa amathamba angenza ngenza. Oh. Uzamela umkakhe. Dlala le ungahlaleli. Next phela bekumele kuhlale mina. Simbathe siyithuke le. Ungasasukumi. Amaphini 5. Sithe ngizowabiza randomly amaphinifa. Okay. No, futhi bathe bazobiza ngokwamagama sesemaphinifeni. Yeah. Bekuqala yena uMandumo bathe bazokhipha nje lapha. Good night. Okay, ungasukuma next uzobuya for iphinifa. Cela amaphinifa. Bani? Mkhulu Dick. Oh, siqale ngengubo. Page 2 amaphinifa wonke. Umamsithi. Okay. Uyena vele ozohlala. Cela umamsithi egqumeni. Qhubeka. Umambelu kaGaye, umambelu kaGaye. Ubani umntwana uzohlabeka Nkosi yami. Baleka nana. Ngoba ngishiwo ngathi ngiyagula nje noma ngifuna ngingathini. Umambelu kaGaye. Ngahlala la mambelu. Kikiza bomambelu. Ugogo wethu egqumeni. Ugogo wethu egqumeni. Ubani ugogo wabo egqumeni? Unkosikazi kamkhulu Dick. Iwalk yamasem madoda. Hey. Uthatha yena neyamkhulu noma ukhona. Ngahlala. Sicela uMancwane. Umancwane. Mancwane. Gogo Mancwane. Mancwane. Bhala uthi ugogo Mancwane. Ugogo Mancwane. Kubhala uMancwane la. Ngalapho Mamncwabe. Uhlalela Yo. Mancwane. Ugogo Mancwane awuye la. Ngapha kubhala uMncwabe. Yena ngisho baphorela. Sicela umkhulu Dick. Ah, listen madoda. Ukusamukela. Ah, samukela. Nangu umkhulu Dick. Bheka abanike la. Yile Phathe khona ingubo ezisele. Ezingaki? Sicela umlindeli. Umlindeli. Hayibo. Sicela umlindeli. Sicela unqobile. Hayi ngeke phela babeki kanjalo. Wengo, khona ingubo ezisele. Ba umlindeli lo. Mina umlindeli. Hayibo uyeza umlindeli kayibaleka. Mina sengibizile, sengimbizile akahlali. Uya ngalaphi ke wena? Akahlali la ngimbizile. Eh hayi lo wena. Unqobile lo sisomncane. Hayi u-anti. Wengo azikho izinto ezisele endlini. Zi-3. Ziniko angingabaniki abalento. Yeah? Hayi bathe angenza. Nangimlindele. Mfana wami. Ungifonela iphethe wena. Iphe Nqobile. Angivulele. Bengithi uze la maqeda uzothatha lezo nto ngabane ngibayeke emafinisini. O-anti laba bahleli lapha. O-anti Mathabethe. Hayi ufuna ubanike ingubo uyothatha leza ngubo zobe nogogo wakho ngimthothile. Sukuma ukikisi. Ya uhambe uyolanda ile nto. Nayi into yakhe. Sicela usiphindile. Sicela akhona. Kumele bayolanda ezinye izinto. Awuhlabe lapha, awuhlabe, awuhlabe. Yeah, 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 yeah. Akhona. Sicela usihle. Not the photographer. Ungazi uyohlala. Woza sihle la. Phinda ayoyilanda mtshele. Nangu sihle. Ingubo kasihle. Siyemaphimiseni ngithi manje. Sizobathi kanjani? Cela sithi kwena. Konzani? Sobathika. Sisakhiphile. Uyathisa usubabiza ungababizi. Cha sobiza kanje vele. Ngicela imane ukubiza amaphinifa ngifuna le ngubo ezisele ngizonika abantu abawu-two nje kuphela. Ngizabanika amaphinifa. Hamba Lo kade sejabule kangaka unqobile la. Akekho ofuna ukungishintsha. Bathi isikhiye silahlekile. Hayi ziyi-two izikhiye. Nqobile. Kuthiwa ndiziwu-two ikhiye. Lokhu sokulahla, sokulahla lokhu. Makazama. Makazama. Ulindiwe. Makazama. Hlala phasi phela oh. Akuyeki. Sakhona manje sesiyakwabani? Sesiyakugamela abantu. Abasishana. Umshana ukhona yes. Yes. Ngababiza. Qedile ngale angithi. Khona le. Abashana uma umakoti. Umakoti makhanyile. Abazavile bonke laba. Besebenzise le list yazo izinto lezi. Cela ufikile. Ufikile. Cela usonto. Miss. Usonto. Usonto. Oh, usonto. Usonto. Cela ubenzi. Ubenzi. Bathatha isikhathi. Maria. Ubani lo? Ubenzi. Kuyafana. Maria. uMaria. Maria. Lawo obani abantu. Ubongi. Ubongi. Janet. Imane sewunqunde kwento emqumeni. Abakwazi ukusukuma uma sekufanele basukume. Cela uThoko. Soko. Ubenzi. Cela uJanet. Yes. Janet. Cela uJanet eshapu. Bafake lapha ngaphansi. Unqobile. Unqobile wasegqumeni. Cela uNqobile wasegqumeni. Nobile Gumeni. UThoko bathathanga? Thanda. UThoko bamthathile. Ababiziwe nawe. Cela uThandi eshap. Uthandi eshap. Uthandi eshap. Hlalwa phansi uMadlamini Msunduzi. UMadlamini Msunduzi. Nanguphi uMadlamini phinifa? Hawu. Lithatha uThandi usine. Ngicela nakusosa babili. Sicela uMaria. Cela uMaria. Ngithatheleni. Ngihlalele. Asisafuni. Apha ama-t-shirt for abafana. Ulindiwe, Pietermaritzburg. Ngifisela impilo nje anti wami ukuthi aphile. Sibonga ukuthi ahambe iGoli alibuye ephila, azohlala ekhaya ephila, akhe umuzi wakhe sengathi unganda kakhulu. Ngiyayithanda ke lento ayenzile. Inkosi nami ngiyathanda ukuthi nje kungekudala ngifane naye ngoba nami ngiyathanda. Siyabonga kakhulu, siyamthanda kakhulu. Oh, sesiqedile shothi. Mamela i-t-shirt bekuyabani kabi ngilandele i-right ukuthi ngifuna ukuyibekela ithametha vane uyithatha ilapha la ekamereni lapha ngasefestereni i-t-shirt. Okay. Angibiza umkhwenyana manje. Sibiza umkhwenyana ngithi. Poppy. Cela uze ne-t-shirt. I-t-shirt kuthiwa awekho. Kune-t-shirt kuphela. Uyababa kumele uze la. Manje uthi ngasefasitereni u-anti. Lapho abantu bathabethe wesine. Cela isifakele endlini lana. Kwabavezala. Uyibeka kuphi ngoba? Leya? Xolo. Oh. Siyagogo. Siyagogo. Nangu Aunt Benz. Ukho Benz? Oh. Uzethu. Hey, sasifuna njengemali Auntie Benz. Ukuzethu. Ayiqedile. Mina. Le yaba. Akolala umuntu ozalikhwempe. Akolala umuntu ozalikhwempe. Yabani le? Waxolo. Ngimcela kumkhona. I-t-shirt. Hayi kuthiwa awekho. Khala ngebhetri Sicishile. yakho. Mina ke ngithi ngevele. Siyabonga bomzali, umalumekazi umalumekazi. Umzali umalumekazi laba. Hambisa ekamereni lamakapopi. Angathi ukuthi ayiphinde iy'ngubo ezethu. Zuthu, ziphi? Ziphi iy'ngubo zakho? Iphi? Yilezi. Umkamhlaleli nomhlaleli. Umkamhlaleli. Aphi amaphinifa mina ngibona la maphinifa kumele sinike umhlaleli. Ngizambathisa usenzo umhlaleli. Iphinifa eliyi-one lezani nelento nizokhetha iphinifa lo mama lo. Umkamhlaleli nomhlaleli eyabanile lezi ezinye zabantu Futhi nathi nomkhwenyana, yamkhwenyana le. Hawu, siyabona nto le. Nathi. Nizanike lezo zinye ke. Nilinde umkamhlaleli. Lena sinika lapho. Yamkhwenyana le. Check. Ayisiyeka ngoba seziyaphuma. Ayibuye le ndlu la nje niyazi ukuthi uzohlapha kanjani. Inkinga sasovota umkhwenyana. Le ayibuye. Ubhuti nathi akakafiki. Kulephinifa. Sibonga kakhulu-ke nje futhi angathi abantu bangajabula kube kuhle. Sibonge kakhulu manje ukuthi bakwazi ukuthi babambisane benobaba esikhathini esingaka neminyaka emingaka. Sithi sibonga kuwena mango waphela-ke uwena umama wekhaya, uyinsika yomuzi, konke kwenzeka ngawe. Bambanani nekhehla lakho-ke, akube kuhle nathi siyingane sohlala sineseka, sifisa ukuthi angathi ngaba kuhle konke kula magceka la ekhaya kaThabethe. Sibonga kubona odi obaba, o-anti, ogogo bonke siyababonga. Masibambane-ke kaThabethe, sibambane sibe imbumba, konke masikwenza sikwenze sihlangene. Masibonge kakhulu, abantu mabalithokozele lo suku lube luhle. Hawu sengiyashaya thina ngapha sembese. Hayi bo, sizosina nje kuphela, angazi mina ukuthi ama-surprise yini. Sizosina. Kodwa nje ya siyenza usuku labo ukuthi lube luhle. Salungisa kuphekiwe ya. Ku right ke. Umcimbi ubumuhle kakhulu, sijabulile, sambatha. So manje ke it's the second what? Session, yes. So sesibahle sinjena. Sesizoshaya istep ke manje siyongena etendeni bese kwenzeka lento ezithanda usihleke ukuthi ukudla seku right. Woza TJ, woza TJ. Babo amolbani. Umbuyela ngani. Umuntu nabo amolbani. Woza, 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 Umcimbi uhambe kahle kakhulu kaThabethe, siyabonga. Ebesifisa ukuthi kwenzeke kwenzekile ngoba hey, today umntana sekhaya utholile umendo wakhe kuze kwafike ekugcineni, noma sike sathi ukudonsa kanzima, kodwa ke indlu uma yakhiwe ekugcineni kufanele iphele abantu bahlala. Siyabonga kakhulu thina saba kaMkhwanazi. Ngingudade wabo uKhanyi, ngiyabonga kakhulu. Sanibonani etendeni. Guys, ngisukuma njena, ngisukuma ngokuthi ngicela ukuni welcome. Ngiyazi ukuthi umcimbi uye wathanda ukuqala a bit late namhlanje, ingakho senza i-beach or sikhuluma a bit late. Kodwa besicela, siyabonga ukuthi nisibekezelele, siyabonga ukuthi nize nizobungaza nathi nomama nobaba. Namukelekile kwaThabethe kaMbizane, sijabulile ukuba nani. Angifuni ukuba mude kakhulu, ngithanda nje ukuthi nje siyanamukela, ibani happy, nidleni, nishoni bawukuthi khona ningakutholanga. Kodwa siyabonga nje kakhulu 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 ukuthi nize nizobungaza nathi. Ipitch esizoba khona angeke zisaba zide ngoba sekuthanda ukuhlwa. Kodwa siyabonga kakhulu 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 ukuthi nibe khona. Nizobungaza nathi lana, ngiyabonga. Okay, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu ukuthi sinqobile. Sizama nje ukushaya masinyane masinyane masinyane. Ozolandela manje uzokhuluma kube from the Thabethe family, ukuthi kuthiwa uMamdunga. Ngiyacela uMamdunga besondela bayiselect ongidlala le ngoma lapho kunozisa abantu abafuna ukubona ngigqoze lapho manje, ngazi baphethe malini. Qala, ngiphethe malini? Ngifuna ukubona mina ngigqoze, ngiphethe malini? Ngiyabingelela ntambama, siwumndeni wakaThabethe, siphakamisa ukubonga kakhulu kwabaMkhwanazi ngokuthi basikhulisele kahle umakoti wethu. Indlela abakukhulise ngayo sibone eseyenza, ngiyabonga kakhulu. MaMkhwanazi, siyakwamukela emndenini wakaThabethe. Sicela ukuthi nje siqhubeke njalo nokubambana. Nendlela osiphathe ngayo iyasijabulisa kakhulu, besingakuboni okubi. Esisakubonile okuhle kodwa sakwenze kuthina sihlangene siwumndeni wakaThabethe. UMkhwanazi ufike singahlangene, siyinhlakanhlaka ngendlela akhuliswe ngayo naye ekhaya kubo, kodwa ukwazile ukusiqoqa sabumbana saba ndawonye, kwaze wasakhela ngisho igroup esinayo kaThabethe. Siyabonga wami noma wami, mina nguThobeka Mkhwanazi, umamkhosi, uma wami, udada wakama wami. Ngiyabonga kakhulu, abakaThabethe bakhulumile la ukuthi kanti uma wethu ufike wenza ushintsho emndenini wethu. Siyabonga kakhulu. Engithanda nje ukubalula njengamanje njengoba sila, ngibonga ukuthi lo mcimbi esiwona, baba, uyimvuselelo kuthina ukuthi kanti abantu bayakwazi ukushada kuze kube iminyaka emingaka. Mina omunye nami owahluleka, ngiyi-return soldier, ngiyazi ukuthi ngangikhona, kodwa lo angikubonanga ekhaya ngoba mina nabo kuma wami uKhanyi ngangiyi-flower girl. Bashada ngimncane. Next week I'm turning 45, kodwa washada umncane, ngingakwazi ngisho ukubona lutho. Ngiyacabanga ukuthi ngingaki iminyaka bayishadile. Ngiyabonga nje, mawami, ukuthi usurepresente kahle emhlabeni, even nasemndenini wakaThabethe, ukhombise ukuthi ukhuliswe kanjani. Hlukana-ke thina kaMkhwanazi, umndeni omkhulu, kodwa nje siyabonga zonke izinto osenzele zona nosenzele zona emphakathini. Siyezwa kukhulunywa, siyakubonga siwumndeni kaMkhwanazi. Siphinde sibonge futhi kubaba wethu ukuthi usiphathele kahle uma wethu kuze kube kulesi sikhathi, nokuthi ugcine ufeze zonke izinto okufanele uzifeze kuze kube yimanje. Siyabonga kakhulu. Hawu. Yabo, kudlala sengilawo, DJ. Unamona, DJ. Bengifuna ushaya ivosho. Sanibonani, sanibonani ethendeni. Ngiyabonga, ngiyabonga ukunyathela emabaleni wakwababuThabethe. Mina ngumngani wabo osuka nabetsakane eGoli. Umngani wami, umakhelwane wami, usisi wami, usisi wasesontweni, sisonta sonke. Ngithanda ukuthi nje bakwaThabethe, halala. Halala. Makhosazana, ngiyakubongela girl. Kube njalo. BabuThabethe, ngicela umbambe ngesandla nize niyohola ipension noyi-two. Niloku nibambene njalo. Ngoba sesibonile okuningi okukhulu kini. Akukho esisazakusho, bambanani nje nihlukane njalo, siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kumama Patricia. Ozokhulumela omakhelwane, cela besondele eduzane, umama Ayi. Ngithi sanibonani umndeni wakaMpande. Ngimela phambi kwenu ngoba ngime phambi kwenu, ngisuke endaweni yaseTsakane. Ngisuke endaweni yaseTsakane, umama nobaba uThabethe abantu esiphila nabo eTsakane. Sineminyaka, ngithe uma ngifika endaweni yaseTsakane ngabafika baphila khona, bahlala khona. Ngithe uma ngifika. Ngaba munye nabo kungangokuthi babuye endaweni yaseMpumalanga ngikhulisa ingane ngo-2023. Basuka ubaba nomama uThabethe ngiyenza umemulo wengane yami entombazane, baba nathi siwumndeni wakaShabane. Ngichaza ukuthi ba abantu abadlekayo bazalwane. Ngithanda ukubonga namhlanje sifikile endaweni yakwaMpande, sizoba nabo sijabule nabo ngendlela basiphatha ngayo endaweni yaseTsakane. Nina abantu bazalwane, nina bantu, ngithanda ukubonga nomthabethi ubaba, ngiyazibongela ukuthi nami ngibe yilungu lomndeni manje. Akusase usisiphethe yedwa, nami ngibalwa ngapha. Ngiyabonga, ngithi halala. Njengamanje ngicela ukuthi kuze kwenzeka indaba enkulu ish manje amabhekisi la Siyajula kanjani, sijula kanjani, sijula kanjani. Sakala vula sakala vula sakala vula sakala vula. Hayibo, hayibo, hayibo. Sakala sakala vula Awukaze wakusela uphathina. Hawu, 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 hawu. Ngaze ngashada ngophathina. Ngaze ngamsela uphathina. Ntombazana yokuqala bafana. Ukuphi wena? Ukuphi wena? Ukuphi wena? Ntombazana yokuqala bafana. Alright, siyabonga kakhulu. Ngiyanibulisa etendeni. Lo khulumayo ke uye usingaye, uye ugogo. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ngibonga nje bonke abantu abasetendeni. Ngaphandle kwabo besingeke size sibe kanje ngoba besingeke sikhona ukushada sizobabili. Ngibonga itende lonke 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 ligcwele. Ngithanda ke okokuqala nje ukubonga umyeni wami, Nkosi yami. Isithandwa sami sangithula ama-cardbox. Ngabe manje ngihleli phasi kwama-bridge, angizazi iy'ndaba zami. Sangipha abantwana abahle, nabo abantwana bami. Sengize nginabazukulu ngugogo. Ngithanda ukumbonga kakhulu. Bathandekayo, ukuthi ke ngidlule la. Uma ezofika ngithanda ukubonga nabantu bakaMsomi, nangu umukhwe. Mina ngowasebhulwa, wangibona kukhisimusi bathandeka, ngicela ukudlula lapho. Sithandwa sami maduna, sweetie lami, themba lami, ayekho omunye wena enhliziyweni yami kaloku. Sithandwa sami maduna, sweetie lami, themba lami, ayekho omunye wena enhliziyweni yami kaloku. Izumi inhliziyo yami uyiphathe ngesandla darling, bese uphendula umqondo kimi ngicabange ngawe darling. Izumi inhliziyo yami uyiphathe ngesandla darling, bese uphendula umqondo wami ngicabange ngawe darling. Ngicela ube ngamehla ami darling, ungibonisela ngaboni ube zindlebe zami ngizwe ngawe darling. Ngicela ungadeli ukuba isibaya sokufukamela inhliziyo yami, ngoba vele mangibona uvalo ngishawa uwe darling. Mina ngicela ungadeli.